Uma sibuya lapha ekhaya emini sibheke ukuzalwa kwengonyama uMisuzulu kaZwelithini nalapho kuvele khona amagama ehlukene ayo okukhona kuwo uhlome sakhe isihlangu nosinqobile. Ake sibheke manje isilo siqala imfundo. Lo mlando siulandiswa ngumntwana uZebuloni kaNgqama wakwamuntu zongenzelani. Ingane enenhlonipho exakile, ingane engenamsindo, ingane enentobeko ongazange uzoyibone. Uthi mayimshiya lapha bamse crash. Lapha ne crash mayifike ifundisa khona hayi. Onakala lengane songathi ayithanda ukufunda ukuthini. Uthi umntana enkosi ke uze kuthi othisha bamcele bathi mntana enkosi sinengxabana nalengane, lengane ibonakale ingathanda ukuprogressa kahle, kodwa manje sikuthola ukuthi ayisithandi isiswati. Mncane lo muntu usecrash akasithandi isiswati. Bathi mabemfundisa bathi yena cha mina ngifuna ulimi lwami lokwaZulu mncane ecrash. Noma seufunda bathi bemfaka standard 1 standard 2 bathi othisha sinenkinga asiyazi le. Uthi ngaphoqele kuba ngimthathe manje ese ngapha ngoba uyabonakala ukuthi unesikhwele ufuna ulimi lwakhe. Akuzebonakala nesikhwele ezazi ukuthi yena ungumZulu. Lokho bekubheka ukuthi mhlambe ngabusho maye sebhekile usekhabonina lapha kahlali lapha. Uyazalwa lapha kodwa manje yini abe nalento yokuyiqhenya ngalokho. Uthi ke kwakhona isikhathi lapha bamthatha khona bamusa esikoleni lapha kwaMazini. Ake ngithi ekuzalweni kwakhe mase kuphele 1974 ngo1976 kuphele 2 years umntana enkosi engazange amuse mayemthatha umntana enkosi eya naye kwaNgwane. Bathi kwathi makuhlangana amehlo kaSobhuza ingonyama uSobhuza nalengane yathi biza umzungu ukuthi aguqe phansi ukukhulekwe. Sizolokhu sicaphunela nje iziqephu ngalombiko ngenxa yokuthi ke isikhathi sifishane sizoqhubeka futhi ngoLwesihlanu nomunye umlenze ngomlando wengonyama.